Selisishonele ilanga siwusulu. Indlondlo nophapha ekhanda isikhotheme isizwe samaZulu hlwelwe impela khalesi Mathonsi. Uphumule hlanga lomhlabathi. Undaba omhle kakhulu onyembezi ophela ngaphakathi namhla okhalela isizwe eThekwini emadramini namhlanje size sikhalela yena. Ohe engabe iyozala nkomunye. AmaZulu azophefumula ngani ngoba wabusekokho khona omkhulu. Izulu elibhula umlilo ngamasi abanye bewubhula ngamahlahla ubaswenxokonxoko ngeya kwamagenqe. Yini le yenzeke eThekwini indaba? Mniswamvula usembethe inhlabathi soma madoda isizwe ngebusika. Bathi phuma esiqiwini kade bekufanele uzophuma kanjani ngoba ipande yesizwe samaZulu isitshaliwe. Engabe kuzohlumana isiZulu kaMalandela. Otshala ukuthula nenhlonipho wahlanganisa inhlanga zonke kwelamaZulu. Engabe mhlabathi kuzohlumani wena wabona ubhejane ehlaba kayise. Lala kahle ngoba yesizwe samaZulu. Lala kahle mnisi wemvula. Lala kahle ndaba omkhulu. Lala kahle ngqole endala yakithi kwaMalandela. Lala kahle hlanga lomhlabathi. Uyibekile induku yakho.